Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhontshu ugenqa njengephuzu umatshitshi iqomane. Bathi mfana empandlisa emncane ondanga bathi dabethi mdala nti cha. Bamsukela bakithi ingane ehlaza qi. Ufunza abaphathi bezonqama la lo delicious bathi untombi zimdansa ngetshebe. Zithi umuhle webhontsubhontshu. Umuhle wamatshitshi iqomane. So mfowethu kwenzakalani ke mangabe uthola ukuthi kade usaqala nje ukuhlangana naye intombazana. Wayibuza igama, okay, wayibuza nesibongo. Njengoba ngihlezi ngigqugquzela ngithi umuntu ungagcini ngokubuza igama kuphela ngoba mhlambe isihlobo sakho, yabo. So ubuza igama, ubuze nesibongo. Okay, uthola ukuthi ukwenzileke lokho. Walibuza igama, yakutshela nesibongo. Okay, hayi na mhlambe yasho ukuthi hayi ngwakaNgcobo noma ngwakabani. Hayi na wayitshela ukuthi hayi nami ngwakaMkhize. Okay, kambe nithandaneke nalentombazane. Kusemnandi kusanjalo nje uthando lwenu livutha amalangabi bese uyathola ukuthi hayibo umzali ake ngithi nje umama ozala lentombi yakho isibongo sakhe siyafana nesikama wakho. So ke into kanjalo ke isikhathi esiningi akuvamisile ukuthi ubuze isibongo sikababa uphinde ubuze nesikamama, yabona. So ke usuyakuthola ke lokho ukuthi umama ozala lentombazana isibongo sakhe sifana nesikama wakho, yabona. So kufanele wenze njani ke esimeni sikanjalo? Ngizokhuluma kanje kunensizwe engibhalelile la, so ngathanda na ukuzwa umbono wakho ukuthi ucabanga kanjani kulesimo esikanje, yabo. Ngoba eminyakeni edlule nje ngisafunde eHoward khona insizwe njengangizwana nayo sahlala on campus kulama rest lawa angaphakathi. Okay, kushuthi ngelinye ilanga ke siye town sigibela ibhasi lawa ayemares yabo. Khona lamabhasi uthola ukuthi athutha abafundi abayisemares lawa abahlala ngaphandle. So sigibelile kule bus shothi ahlangana nalentombazane ayibuza igama shothi kugcine lapha angayibuza isibongo athathi number. Okay, bagcine sebehlangana ecampusini nabona into yabo ikhombisa impela ukuthi ayiyakude. Okay, shothi ngelinye ilanga lentombazane inga attend khona, yabona, bese beyahlela ukuthi hayi bazobonana ngo1:30, yabo. So into eyenzeka ke lo mjida lo kushuthi intombazane iyavuma ukuthi hayi afike eresi ya intombazane uzoyiphekela, yabo. Nje uyazi na ukuthi okay mawuhlele nomuntu asho kanjani ufike ngizokuphekela, zobe ngiphekile, yabo. Nje kuzobe kumnandi, obvious uzofika udludla uphinde udle naye, yabo. Nje kuzoba mnandi kube nje. So nawe ujabule phela ukuthi hayi ke, yabo, even uattenda uyasho ukuthi ey Nkosi yami ngoqedane nje ngeke ngithi shwi lapha. Okay, ushayeke isikhathi ngitsheleke ibhasi le afike town. So mangabe efike town erest khona i-turnstile lesango leli libizwa nge-turnstile lele roundayo leinsimbi. Uthola ukuthi angithi kufanele angithi yena lo mjida lo akahlali khona erest lapha. So i-access akanayo, student card sakhe sasingavuma ukuthi simngenise ngoba akahlali lapha. Okay, so ke lentombazane ifika ingene gqum, yabo, ufika uswipe kanje bese uyakwazi ukuthi ungene. Then mayisengaphakathi bese iyamphonsela ikhadi leli. Ikhadi ke libhalwa ama initials akho, mhlambe ZB Ngcobo noma NJ Zulu, yabo. Bese kubhalwa ne-student number ke, i-ID number basayifaki ngenxa yezathu ezithize, yabo. So ke mangabe imphonsela i-student card asicoshe afika swipe ukuthi angene. Methu uyasibheka sibhale isibongo sakhe lo mjida lo, hayi angene ngaphakathi, yabo. So ke mangabe esho lo mjida ukuthi washawa uvalo bahamba ke mase befika endlini hayi imphakelele intombazane kudliwe kusanjalo. The besaxoxa nje bese yayibuza intombazane ukuthi haba isibongo yazi angaze ngikubuze isibongo sakho. Bese yasho intombazane ukuthi hayi ngwaka sibanibani. Lo mjida lo into ayenzayo bese nayo ayayitshela ukuthi hayibo yazi ukuthi isihlobo sami phela wena ngoba nami ngwaka sibanibani. Ingakholwa intombazane azayivezeleke i-student card na student card sami, yabona. Then bese bathola ukuthi labantu bayihlobo. So ngalelo langa ke yize kwababhlungu. Uyacabanga mfowethu ukuthi umuntu kade ehlelile ukuthi uyombona nizoba ndawonye uzokuphekela, yabo. Nje uyazi ukuthi hayi seyobuya ke lapho yohlaba nje ngoba mnandi kube nje. Bese athola ukuthi hayi umuntu wakini. Uyacabanga leyo disappointment mfowethu kunina nobabili nothi kuwena yezomfana naye intombazane, yabo. So ke
into ayenzayo lo mjida yabona into ekufanele sonke siyifunde ukuthi yabona mangabe uthatha isinqumo mfethu ungathatha isinqumo esiwala uvela uthatha isinqumo nje ungacabangi ngekusasa yabona ngoba as much as into ibhlungu but kufanele uthathe isinqumo esiphusile isinqumo ekufanele ake ngithi nje isinqumo ekusuke kufanele usithathe ngaleso sikhathi yabona ungathathi isinqumo ngenxa yendlela ozizwa ngayo ngaleso sikhathi yabona so lo mjida waba neqiniso ukuthi lengane ayivezela kuba umuntu wezothula as much as esebonile isibongo lapha bese ayathula ethi angeke ngoba sekuze kwenzeka sekuhleleke kanje bezoyithulela benze uthothi mhlambe bagcina sebelala bese ayibuza mhlambe ngelinyanga eshaya ngathi ubengazi kanti ubonile ngalelo langa so lo mjida ogwema nje zonke lezo inkinga yabona nokuzakhela amabhadi mfowethu uyacabanga phela kufanele ukuthi usulala nosisi wakho lapho umuntu mabe bize isibongo sakhe yabo so ke ilelo langa abazwana ngalo batholana ezubhudi nosisi as much as indlela abatholana ngayo engemnandi but yabahlonipha nje bobabili ukuthi bathathe isinqumo esikanjalo so ke kunekhathi mfowethu la khona ukuthi kufanele uthathe isinqumo esifanele as much as kubhlungu but kuyakuphoqa ukuthi uthathe isinqumo esifana ake ngithi akuphoqa ngoba ngithi kuyakuphoqa njengoba ngisho ukuthi ubengafihla yabo so ngamanye amazwi akuphoqa kodwa wena yabona kufanele uzame ngaso sonke isikhathi ukuthi mabe uthatha isinqumo kube isinqumo ngeke uzuyisole ngayo even if ungathiwa kumnandi kunjaya but mangabe sekufanele uthathe isinqumo kuyisona kufanele usithathe as much as kusamnandi kusajatshule but nasi isinqumo kufanele sithathwe yabo so iyo leyo nto mfethu ekufanele nje mangabe uyinsizwa ngaso sonke isikhathi uzifundise ukuthi uthathe isinqumo esinobuhlakani ungathatha isinqumo nje based on ama feelings akho ngaleso sikhathi ujabule yabona ugcina uspenda yonke imali yakho mhlambe emva kwesikhathi awusenayo imali yokuthi uye emsebenzini ngenza isibonelo noma mhlambe uthola ukuthi kubhlungu vele ingane njoba ngisho lo mdudo wengayifihlela but yena ngazange akwenze lokho so ingakho ngihlezi ngisho ngithi mbuza umuntu isibongo yabo ungagcini ukubuza igama mina ngitshela ukuthi ngake ngaqhabula leyo nto ngayifunda nangami futhi ngake ngaqhabula ingane yasekhaya yabona ngelinye ilanga empendle kwakunomcimbi eGomani kondawo yaseGomane ke ekhaya ke nobaba abaningi yabona so ingane zalapho nje ngangayijwayela sengisho eze imizi yabantu so ke kuhleli ke ntambama yasebusuku kothi umlilo okay othi umlilo nale ngane ihleli la kuneyothi umlilo hayi ngilo ngibuka hayi ngigcina ke sengilithola ithuba lokuthi ngikhulume nawo ngithatha inamba then mayisihamba ke ngiyiphelezela hayi kuyiphelezeni kwami nje sithola indawo ngale hayi ngayiqabula ingane ngayiqabula then ngakusasa bese kuba khona oyimemezayo ayibize ngomazuma bese iyasabela ngixala ukuthi lo muntu bambiza ngomazuma wasabela manje yabona into engayenza ngathola igama layo ngangayixaka ngesibongo sayo then bese ngibuza enye insizwa la ngithi uyazi lengane athi uyazi ngibuza isibongo ukuthi yakaba isibongo asho lo mbhemu ukuthi hayi yakazuma then ngasho ngathi hawe madoda yabona so ngafunda ngalelo langa ukuthi wethu ukuze ugweme ubhlungu obungenasidingo yabona umuntu ungagcina ukuthola igama lakhe nje kuphela buza nesibongo sakhe kodwa kulesimo lesi sithanda ukuthi sihluke kancane ngakho ngithi ngiyafisa ukuza umbono wakho nawe ukuthi wena nje ucabangani kulesimo sika lo mbhemu so ke umfowethu ubhalile wathi ke ngibingelele umqeqeshi nginentombi manje umama wayo unesibongo that she shares with umama oyistep ngamanye amazwi umfowethu uthi umama wentombi la athandana naye unesibongo esifanayo nomama wakhe umfowethu kodwa umama lo oyistepmother umama ongamzali oyistepmother kuyena yabo so izibongo zabo ziyafana ukhumbule into abasanda kuyithola nabo bayathandana nje into zabo kumnandi ngifuna as much as ucabanga ukuthi kufanele enze njani ngokwakho ukubona yabo but ucabange nesimo ababhekene naso yabona njengoba ngisho bayathandana kumnandi yonke into then bese uthola ibhomu efana nalena okay and futhi lokho kuzokusiza nawe in future yabo so uma uhlangana nomuntu ungagcini ngokwazi isibongo sika baba kuphela noma
lesakutshela sona. Zama ukuthola nhlangothi zonke ukuthi okay, ubaba isibongo lesi, umama isibongo lesi, yabona. Ungazithola usukulesimo lesi. So umfowethu uthi ke le ngane ngisuka kude nayo, okay, uthi mfowethu le ngane ngisuka kude nayo manje. And sobabili sithola manje ukuthi omama basherisha izibongo. Ngiyacabanga mfowethu lobo buhlungu lobo. Kodwa ukuthi mfowethu ke okunzima ukuthi akulula ngithi asihlukane ngenxa yalokho. Mfowethu uthi ke okunzima ukuthi akulula ngithi asihlukane ngenxa yalokho manje, ngoba even after sezwa ngalolu daba yathi intombi isafuna siqhubeke. So ithi intombazana hayi asiqhubeke as much as sesitholile ukuthi hayi omama bethu banezibongo ezifanayo. Khumbula stepmother kumfowethu lo. Okay, yathi asiqhubeke, ayifuni sihlukane. Nanokuthi iphinde yaveza udaba lokuthi uStepmother wami vele, yabo. Ngamanye amazwi uStepmother akusho lutho, kusho intombi. Ngamanye amazwi uStepmother akusho lutho, asiqhubeke. Okay. Uthi mfowethu ke manje iyangidla lento because ngisho nabangani bami bathi angingayeki. Angiqhubeke ngingaloke ngibhayiza ngishiya. Uthi mfowethu ke ngiyacela ungazise inkombandlela efanele nanokuthi ngenza kahle yini uma kufanele ngingaqhubeki nayo. So wayivala lapho umfowethu. Ngakho ngithi nawe ngakujabulela ukuthi uphonse sivivaneni, yabona indlela ocabanga ngayo ukuthi esimene esikanje umfowethu angasizakala kanjani, yabona. Ukhumbule phela inhloso ukuthi siphane ngolwazi, ungaligodla ulwazi. And ngajabula kakhulu futhi nokuthola kumuntu owazi isinto ukuthi esimene esikanje ungamisa kanjani. So mina mfowethu ngokubona wami, yabona, as much as uStepmother kuwena, but lo muntu ake ngithi nje as much as uStepmother but umzali wakho manje, yabona. As much as engakuzali kodwa umzali kuwena, yabona. Ngamanye amazwi useyinyamanye noyihlo, yabona. Ubaba wakho lo zala wena, so sebeyinyama eyodwa. Ngamanye amazwi usefana nomzali kuwena. So ngiyacabanga ukuthi kufanele ukuhloniphe lokho, yabona. So kufanele ukuhloniphe, ungathathi njengoba ngisho ukuthi isinqumo ekufanele usithathe kufanele kube isinqumo osicabangisisile. Kungathi ekuhambeni kwesikhathi uthola ukuthi mhlambe sekufanele kuhlatshwe imbuzi, yabona, kufanele kugezwe, kwenziwe izinto lezi zezulu, ake ngithi nje zesintu. Mhlambe noma uthola ukuthi seniyamithisana, yabona. Kungcono ngoba ubungazi, but ngoba usuyazi izinto ngeke safana, yabona. Uma ngathi uyaqhubeka lokho sengabe ukunye, yabo. Njengoba ngisho ukuthi mhlambe uthola ukuthi seniyamithisana, yabona. Uthola senizala ingane mhlambe ekhubazekile, zonke lezo zinto izinto ekufanele uzicabange. Nawe futhi usanekusasa, uyafisa ukuthi into zakho zikhanyele kahle, yabona. Ungathiwa mhlambe ugcina uzibone ngathi unesinyama noma unamabhadi, unamashwa ngenqani yesinqumo ozosithatha entweni kanje. But njengoba ngisho ukuthi nawe ngakujabulela ukuze umbono wakho ukuthi ucabangani esimene sikanje, umfowethu angamisa kanjani, yabona. So bengakuhleke sithola umuntu owazi isintu ngempela ukuthi esimene sikanje umisa kanjani. But ngokwamfowethu bengathi into yenu kufanele ngabe saqhubeka. Angisho ukuthi ufike kuyona intombazane ufike uthi asihlukane, no, intomba yale ukukhumbula, yabona. So kubungathola indlela nje wena yokuthi ushifte kancane kuyena up until naye azabona ukuthi ever since wathola lento, noma ke ngithi ever since wathola nje ukuthi hayi izibongo zomama bethu ziyafana, usafana nje ngasekuqaleni, yabona. Mhlambe egcine sekuyena osuggesta ukuthi hayi ngcono zovele sihlukane, yabona. Ngiyacabanga lokho komsiza kunokuthi ufike usushaya ngebhomu, ngoba yena uyakutshela ukuthi hayi asiqhubeka ayikho inkinga. Ngiyacabanga ukuthi naye akusona isinqumo leso asicabangisisile kahle, isinqumo asithatha ngenxa yendlela azizwa ngayo njengamanje, indlela uyakuthanda, yabona, mhlawumbe ujabule mayinawe, so akanendaba. So akufanele ke sithathe izinqumo kanjalo, ngoba kusasa uzoba nomuzi, uzoba nezingane, mhlawumbe uzobe leader yakusasa emsebenzini, mhlambe bathembele nakuwena. Kufanele uthathe isinqumo based on indlela ozizwa ngayo ngaleso sikhathi, ngoba ekuhambeni kwesikhathi uzoyisola, yabo.
So ke konke lokho kufanele ucabange mfowethu. Mawukuthi uyakhetha uqhubeka nayo zicabanga zonke lezo zinto, then mawukuthi uyayeka nakhona zama indlela njengoba ngisho ukuthi ungamshaya ngebhomu ngoba lento izomphatha kahle, izomphatha kabi njalo maskisi, yabo. So ke isimo sikamfowethu lesi njengoba ngisho ukuthi nawe ngakujabulela ukuthi ubeke nje umbono wakhe indlela nawe ocabanga ngayo ukuthi angamisa kanjani, but isimo lesi esibhlungu ucabanga ukuthi labantu sebeyathandana, uthando labo lumnandi, but uzothola ibhomu kanje, yabona. So ke ngiyathemba ukuthi egcineni kosuku mfowethu uzosizakala ukuthi ethathe isinqumo esi-right, kodwa ngokwami ukucabanga mfowethu kube kuthiwe mina obhekene nalesimo bengazama ngayo yonke indlela ngoba izinto zami nami ngiyathanda ukuthi zikhanye. Mina ke ngumuntu okholelwa nasemadlozini, yabona. So mangathiwa ngiqhubeka nento ekanjena uyacabanga ukuthi izinto mase zikuphambanela, yabona. So zonke lezo zinto fanele uzibheke ukuze egcineni kosuku ungeke uzusole, yabona. So ke mfowethu uqinisekisa ngaso sonke isikhathi ukuthi umuntu awugcina ukubuza nje igama phela, buza nesibongo ukuze ungeke uzuyisole, yabo. Sharp ke mfowethu.